lithi iBhayibheli uJesu wabheka wafuna ukukholwa kwasho ukuthi akakutholi ukukholwa. Na uma engakutholi ukukholwa kulabo abafundi lithi iBhayibheli wayesekhuza Nkosi uJesu wakhuza isifungo wayesethi kulolwandle thula uthi nto wakhuza isifungo wakhuluma nolwandle ngoba ulwandle uyalidinga ukuze afike ngaphesheya lona luyi ngaphesheya kodwa lwenza transport yakhe lolwandle lolu noma esenkingeni ephakathi kwalo kodwa umkhumbi awudingi moya umkhumbi udinga lolu lwandle kukhona izinto ezikunikeza inkinga kodwa uyazidinga empilweni yakho ingakho noma ingane yakho ingahlupha ukhuza umoya ukhulume nengane yakho anisekhona bazalwane noma umfazi wakho angahlupha khuza umoya iBhayibheli wathi uma ekhuza umoya wathula kwaba khona ukuthula okumangalisayo kwase kuthi abafunda bebekhala base bethi kanti lo nomoya nolwandle uyamlalela ulalelwa izinto ezingenamadlebe ake ngikhulume lento bazalwane kukhona lento le yesimangaliso ukwenza imangaliso kulula kabi ukwenza isimangaliso kumuntu ngoba unomoya kaNkulunkulu asikho isifo esingeke selashwa kumuntu ngenxa yokuthi uma kushukela umoya kaNkulunkulu awuthule uyakwazi ukukhonektha nezwi kodwa ulwandle bafowethu akunawo umoya kaNkulunkulu aluswa kodwa uJesu ulukhomanda ulwandle lungenandlebe lumuswe ujongana uNkulunkulu wakhuluma nofishi ubaleka noJona wajika ufishi uyakhuluma nezinto ezingenazo indlebe ezingena spirit namhlanje kule word and worship sizokhuluma nezinto ezistabone empilweni yakho ezifuna ukuthi sikufimbe ungayi ngaphesheya kodwa nangu uJesu ethi let us cross over to the other side iyakhuluma inkosi ithi kunzima kodwa siwele there is still a next chapter in your life there is still a next chapter ufuna ukukhuluma nezimo zakho ukhulume nabathakathi abakuthakathayo ukhulume nawo wonke amadimoni akini akhamngale kwi-village lawo akhulela khona uthi ngiya ngaphesheya ngoba uJesu uthe asiwele siye